lo muntu lo kahle uyasiphayizisa. Hayi kade into engiyibukayo lo. Kwamele ukuthi simvuthele lo. Uyasijwayela lo. Angeke kanjani. Kumele ukuthi simvuthele lo. Uyasijwayela lo. Sisobona phambili. Relax awuthiyami. Relax awuthiyami. Angeke. So. Sobona phambili Uthini my sister? Lapha phela bayithu la mina mangelaphi lapha. Bafuna ukushaya wena manje bathi What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Usmazi TV, I am the answer bafowethu. Thank you for the likes, the subscribers, the followers on Facebook. Ngithini, we see you la bafethu. Thank you very much. Today ngiphethe me awuthiyami ubani igama? uThemkosi. Themkosi awuthiyami ngicela utshela abalandeli bami why ubhalele ishow today. Ayisho ngokuthi vele ngiyabo ngihambile ngathi solo kungibhizi ngikhala yabo. Sure. Ngafike ngakhala kwenye out yami so yasiyangibeka istory ukuthi endoda ukuze ukhona ukusizakala entweni efana nalezi. Ngiyakuzwa ukhulumana nabantu abaso. Ngiyakuzwa. So ngase ngiyenza ngaleyo ndlela so Siyabona lama folini so yavela so yasibhalela la. Yeah, sengivele ngiyangena lapha ku WhatsApp ma groups vele ngibuza izinto ezifana nalezo. Sure. So wabese ngiyatholakala ukuthi ngiyalithola usizo izinto ezifana nalezo. Mfethu into engizokubuza yona seninesikhathi esingakanani njola nalomuntu wakho? Oh. Mfethu nangakutshela nje manje ngiyenza umnyaka we7. Sure. Yeah. So manje sewuqala ukubona ngani ukuthi man no man lo muntu lo ngathi kacalile uyafeba manje kule relationship? No, i-action yakhona ngendlela senza ngayo because before beyangenzi lezi zinto lezi ukuthi manje amafoni asavalekile bekuyiciniso nje ngaso sonke isikhathi manje awasekho amaqiniso. So yabo kwezinye zezinto vele sekaningi nje kwenzeka lezi zinto lezi. So that is why ngicine ngagcina ngafune usizo ukuthi ngasizakala kanjani awuthiyami. Okahle kahle i-routine seyishintshile kuloma. Yeah, seyishintshile nje akusasinga leyo ndlela yabona nasendlini nje yabo. So snacks nje akusasimnandi ngaleyo ndlela nje. Ngiyakuzwa awuthiyami. So are you sure ukuthi ufuna ukuthi mina ngivaye ngoshaya ispan sami sim-expose lo muntu ungathi mase ngibuya nefile ngikukhombisa ukuthi no Smazi cisha amakhamera awuthiyami lo muntu wami lo ngiyamthanda siyeke la i-rings. Usho? No, ngisho ngalento lena ukuthi vele isizo liyadingakala kwamampela ngoba manje kunokuthi usolo kuhleli nento efana naleyo ugcine usothetha intambo manje soyifaka phezulu awuthiyami. Ngiyakuzwa awuthiyami. Kungaziwa ukuthi kanjani so wena usolo kufa nento ngaphakathi ekuphatha kabi. Oh la awuthiyami. Vayo endlini awuthiyami ngizobuya nani ne-evidence sengikukhombisa wonke amaqiniso. No akunankinga awuthiyami. Oh la awuthiyami uva igre. Dango. Ekuseba fethu nezwela uthini ume out uthini amaqiniso waphumele ngaphandle izinto singafeli ngazo ngaphakathi bafethu uyifuna inkinga bhalela your boy it's your boy Usmazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani danko is thank you Lontwana ngiyambona at the corner vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola it's the low life all those bitches ain't loyal at the night time. Yeah, we partying, yeah, we clubbing. Some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something. You know how it is, nigga, at the night time. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu ngiphethe me out kada ngizomkhomba ini the evidence awuthiyami ugrand. Ngigrand awuthiyami. Fethu the last time I saw you bokhala uthi kuse umuntu wakho awusam understand manje umuntu wakho wenze ezinye awuthiyami ngivayile ngashaya ispani ngibuyile ne-information uthini yena umgcine nini awuthiyami. Ngicine nje 3 days back. Yeah umuntu onjani yena kuwe wathi wena. So manje unonyamalala sometimes mangithi ngiyamfonela phone yakhe engatholakali sometimes iyatholakala sometimes ayitholakala. Uza ngapha uthiyami singashayiswa imoto. Sometimes ayitholakala sometimes ayitholakala bo. So njengayizolo ngathi nangimfonela wakhona ukuyibamba but wangitshela ukuthi ukamzala wakhe ukuthi kanjani angikhona ukuthola nje. Ngiyakuzwa ukuthi kwenzakalani yebo. So awuthiyami ngiphethe na information la ngifuna ukukukhombisa.
Uyambona lo muntu lo wabhizi naye la. Uyamkena lo mjidi. Ngiyamkena mosi tswari yami i-out yami nje ngiyaziyo i-out yami ngihlezi nginayo ngaso sonke isikhathi. Yini umngani wakho feri or kanjani? Umngani wami vele nje fere sihlezi sizoyithunga ngaso sonke isikhathi. So awuthiyami lo muntu lo nguye obhizi oshaya icherry yakho la behind your back mfethu uyakudlela intombi lo mjidi. Uthini manje mfethu? Uthini ufuna soyibona la earrings or ufuna kubuyela endlini yolala? No vele bengajabula ukuthi vele ngifike khona vele straight. Bafethu nezwela uthini ume out it's your boy uSmazi. Asivaye soyibona la earrings asiphuma kana siyami. Asivaye. Woza. Zwakala uthiyami. It's your boy uSmazi Rooftop. Yabona lapha emakhonini la. Yayibona la earrings. Yeah. Yibo la. Alright. So lena angizwa nje ukuthi kwenzakalani yabo. Yeah. So umzala lona la hlezi athi ubuye lo. Ngiyakutshela uthiyami. Oh uthini uye lo mzala lo? Ya nguye lo mzala lo. Ekusaya uthiyami. Lo mzala lo. Shosho gaze. Mnani. Angimnani. Kwenzani lana lokela umjida lo cherry yakhe le. Hawu, nami ngazi ukuthi ngumzala. Kahle kwenzakalani lana. Hayibo, ngoba phela unedala sahlukane nasinawe. Hawu, dala Hayibo wena usathi. ngikudabha Mosi. Hayi. Manje wayi. Usilandele, dala ngikudabha nasahlala futhi nawe mina. Wamdampa kanjani mina ngazi ukuthi umzala wakho? Oh nawe wazi ukuthi umzala le. Wakho bengazimkela umzala wakho Mosi mina. Ngiyatama ukuva ngawe lokho futhi ayakasa ngitshela ukuthi lo mzala ufana nawe. Okay, yimaki. In fact mina ngazi ukuthi umzala wakho lo. And umzala wakho lo mina naye sibangana. Ufra wami. Manje ufuna ukwenza umzala wakhe kanjani? Yayizwisa le. Mina azayi wena umtshakela wena nibangani naye. Benhlozi for ukuhlala. ngifuna ngikubalele bonke bangani bami. Kodwa wena ubuwazi lokuthi umngani wami ngihlezi nginaye ngaso sonke isikhathi uyakwazi lo hayi ukuthi awukwazi lo Uphuma ngalo kusho ukuthini? Lapha sawuvele sahlukana. Uthini awuthiyami uthini uthweni wazi ukuthi ngumzala lo. Ngazi ukuthi ngumzala nami. Ngoba bathi nami ngumzala. Kahle kahle ukuthi nguye osibhayizisayo. Uthini sesuthanda bomzala? Uyazalisa nga. Ya ngathi umzala wami vele ngakusho lokho. Yo. so ngingathanda ukuthi okay akakhethe ukuthi ubani uthanda bani No, athi ngicacise mina. so kumele icacise nje ukuthi kwenzakalani kahle kahle Since wena kahle kahle usenza imfene yabo. Yebo. Namanje njengoba ngime nawe lana. Shutwana every time mina bengizokuzwa ngifuna imali. Yazini? Chubeka nomuntu wakho mfethu mina ngigrand. Ngabe mina ngithele lethu ngenzenjani Mina nje Oh bafuna boyithu wena. Ngathele boyithu ya. wo kathi wena ufuna ukwenza isithembu ngathi angeke ukubone lokho ukuthi mina ngaba sesithenjini kanjani Phela vela sizoyithetha lethu nibangani right is fine. mina njengami ngiright ngawe. Yabo? Chubeka nomuntu wakho. Brian. Lo muntu lo kahle kahle uyasibhayizisa. hayi kade into engiyibukayo lo kwamele ukuthi simvuthele lo uyasijwayela lo angeke kanjani kumele ukuthi simvuthele lo uyasijwayela lo sisobona phambili Relax awuthiyami. Relax awuthiyami. Angeke so. sobona phambili Uthini my sister? Yebo phela baphela bayithu la mina mangelaphi lapho. Bafuna ucha wena manje bathi wabutshela abantu kanjani ukuthi wena Manje mfethu mnyeke. Umuntu wakho mfethu. Lungisa izinto nomuntu wakho. uthini wena uthiyama usamfuni wena. Ya mina sengigrand ngayo Sure. Brian. Angisakufuni. Alright ngiyabonga okay Dala dala. umuntu wakho. Grand na. Brian Uthini masabani uthiyama ya. wena. hayi ngami ngizokhona ukuqhubeka naye lo Sure. ungibhayizisile kufana nokuthi ubhayizise mina wajola nobhuti wami phakathi phela nangabe wenze so Phela vele. So sitiyari indaba wenze so. Chaza enyini. Mina bengingazi ukuthi kena babangani. Phela wena so. You breaking our prayer code. Indaba wenze so sitiyari. Bengingakwazi mina kena babangani. Ngicela ukuva ngabo manje. Eish. hayi mara namanje sifane siyamiyeka Oh sifane siyamiyeka nje simiyeka kanjani hayi mina prayer simiyeka kanjani namanje sifane siyamiyeka Nyeke kanjani? Nyeke Brian. Uthini wena uthiyama. Unento sathi advantage hamba esibopha Brian. kanjani hawu kumele ukwasha Hayi, ayikho le ndaba yalo muntu Oh relax. Yeah. Ukushayela yini? Ushayela yini vele ngizokubopha Mosi. Wena kahle uyabathanda. that is why wenze so Uyabathanda wena. Ngiyabashayela lokho phela. thembela lo Thembela lokho. kade bekufuna simvuthele soyithulo ngoba Thembela lokho. Baba phela ngishayela ngizobopha kahle. Ngazodlala ngathi. Wena awuthiyama unali kwana lo Nali mjidi. kwani kufanele ubhuti wami lo muntu lo. kwana nokuthi usibhayizisile Dala ngiphila nalo muntu lo.
So Mana ngihlele naye erumini Brian iyafona out yami ngiyayibona inamba yabo. Yebo. Ngiyambuza. Okay wena ngicacisa unikele. Ngithi nganzenza ngizwa lapho. Uthi kwenze njani? Kwenza kanjani? Phela sihlwaneni ke. Asakufuni. Asakudingi. Yebo ngiyabonga. Kusho ukuthi wena uzosibulala kusasa phela. Maye nanga umbuzo uyi1 boyithubo sobahlephulela ikhekhe sister. Wabashayisa boyithubo. Cha, bengasengakashayanga sinami. Lona bengihlala naye. No, ngeke usho kanjalo ukuthi cha nangabe ngithola no2 nihlele mnandi 3 days back wona uhambile 3 days wona. Kanjani? Vele singalalanga. Khona wami. Bokuphi? Oh wena uthi sengakashayi la ikhekhe la. Usho ukuthi Hayi sithini? Sidala sithandana mfethu amshothe. Futhi team kade sibaningi. Kuye lo. Uthi team ebhola nje kade sifana nje neKaizer Chiefs. Relax out yami. Njani? Uthini wena ndoda ngibhalele mfethu siyafika kada. Ya mfethu eish. Avele mina ngeke ngisakhona ukuthi ngiqhubeke nayo. Athi ngibeze laba. Bona wenza njani? Qhubeka impilo yakho. Uthini my sister umisa kanjani njengoba sekuso? Ngithi mina nginankinga nami ngizothola impilo yami nabo bathola impilo yabo. Uyafeba. Hawu, uyafeba. Qhubeka nempilo yakho. Qhubekani yeyeni mosi. Phela thina ngesibithike kuyaphela wena sesikuba ibhengela lasentanyeni egcineni. Yenze ngiphele qhubekani mosinani. Kanti abafazi abekho yini? Ende bonke bafuna wena. Ende bonke babanga mina ngazi indaba. Yo my sister. Uyashisa you are hot like a heater isebusika. Uyashisa. Uyashisa usho. Hayi manje sika Lamakazi amenze kulo abhiza sibhanqa la sibhanqa noBrian kanjani? Esicabanisa kanjani? Ya kuyabanda. Esicabanisa. Uthina uthi mina ngibhalelwe nguthini simisa kanjani show njengoba sifika kada sibathola kubhizi kanje. So mina bengajabula nje ukuthi ngoba sengibambele 99 so. Yeah. So manje angona uthatha nje ngokwakhe lendlu. Aphuma phela. Angeke ngisakhona ukwazi ukuqhubeka nalo tshela. Ngiyakuzwa. Angeke ngikwazi ngoba kusasa kusho ukuthi kahle uzosibulala sobayibili. Eish. Uthini wena uthi yami? Hayi njalo Brian. Mina njengamvele angisamdingi empilweni yami. Angisakudingi impilo. Ale ngithengele kona mfethu nale phone nginike hayi. Thatha. I don't need nothing from you. Yabo. Ngiyakthanda mfowethu. Wena sibuthi ngiyakuthanda mfowethu. Oh yeah. Yeah. Khona umthandayo la. Yeah, khona ngithandayo kakhulu futhi. Mayuthini safuna ukukhuluma naye sister. Yeah, ngifuna ukukhuluma naye silusa izinto. Na, ngikhuluma naye mos. Na ngisesela. Wenze iphutha ngoba uthembele ukuthi uzongitshela ukuthi sorry. Ungasakunaki lokho bekuyiphutha kusakunaka mina. Kakhulu futhi. Ngiyacatshana phinde kube right asilungise izinto sibe right sibe sharp. No mina ngeke ngize ngikwazi ukulungisa izinto njengoba sengibone lento le. Ngiyakwazi. Angithi kuzondlula. Vele sandule njalo angithi uyababhlungu uphinde ucole futhi uzoba right uzoba sharp. Ngiyaphile koyiphutha lokugcina ngiyaphile kuzobukelela imphutha. No ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngingaletha ihistory futhi njengezinto bezenze before ngiphinde futhi kangakho isoloku ngikubamba kanje. Yebo kodwa phela nosalucola ngithi yebo kaningi kodwa iphutha liba khona iphutha. Mhlawumbe nawo iphutha. No angeke kube iphutha eli1 ngaso sonke isikhathi kanjani? Yebo phela ngithi ngiyaphela ngiyaxolisa bengazi na umngani wakho hazini yakho konke lokho kodwa mara kusale kudlula ngeke kuphinde kwenzekale lokho. Kuzophinda kwenzeke ngoba na before bekusoloku kuyinto eyi1. Yebo phela kwaphinda kwenzeka futhi lokho kuyaso ngidampa-ke. Oh uthini? Uyamuzwa uthini my sister? Usho ukuthi kahle wena uthi wena kahle ngikunikeza ilast warning. Yebo. So kuleyo last warning ngisho ukuthi vele sengenzeka noma yini. Yeah. Uthini umisa njani me out? Ngoba wena kusawunda ngathi awusamfuni sister kada. Ayish akuthama. Yabona is like na udlu ungakuthandi. Sure. Kuzofana kanjalo. Noma ngathiwa ngiyavuma manje mara nje. Yayibo. Yebo. Uzodlula ungakuthandi but nje uyeva ukuthi kuyababa mara still uyaqhubeka ngokuthi ulambile nje isimo. Ithini decision yakho senza njani manje sabashiya or kanjani? Angaqhubeka nomuntu wakhe mina ngikwazi ukuthi ngingaqhubeka naye kahle. Ngiyakuzwa uthi ngoba semaningi lamaphutha and kuba iphutha eli1 ngaso sonke isikhathi. Ngiyakuzwa. Yeah manje ngeke ukwazi ukuthi ngingaphinde futhi ngiqhubeke ngale nto le. No asibaya uthi yabo. Sister uyamuzwa me out uthini? Saka sakufuni sister somgile kakhulu wena manje. Alright akunankinga makasho njalo. Ngiyabonga. No asabe awuthi yabo asibaya.
bafethu usale kahle wena Quantum wena usale kanjalo na Quantum gibeza wonke umuntu nje awukhethele sale kanjalo wena hawu ayithola umuntu oright wena uzothola lapha kukhona ama Ferrari hayi ama Quantum ama Ferrari akagibezi noma ngangibani yakuzwa uthiyaphi bafethu it's your boy uSmazi sifikile kada sazama ukumsiza ume out uyafika kada umthola lo muntu ubhizi nomjida wakho hey ande lo ngiphathe kabi kahle khulu ngoba phela lo umjida lo bese ngimthatha njengomuntu ngithatha njengokuthi ubhuti wami ngiyakuzwa uthiyaphi so manje nangabe kwenzeka so uCherry lona ngibuka ngazuthi kahle kahle nje Quantum so Quantum ayikhetheli local gibeza noma ngangibani ugqoka amaboots noma ugqoka amaboots kuyafana sure yeah so nami ngibuke kanjalo so ungasho ukuthi kuprovide izinto ezifana nabo ma counseling kanje yeah kona zingadingakala izinto ezifana kani nalezo cause lambe ngimthanda kakhulu yabo no va endlini awuthiyami ngizokubona after the show alright akunankinga my awes bafethu it's your boy uSmazi sifikile kada niyabona ukuthi kwenzakalani people are not loyal to their people bafethu ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani danko is thank you